Mina into engakutshela yona wema, laba kuloya muzi baphana kakhulu, angazi bayibona ukuthi bayini. Eyi, kodwa mfowethu ke uke wakhuluma nawe uThedi, wazi ukuthi ekhayeni kubo badinga inkomo engakanani. Babethe ekhaya bazokuyibhala incwadi ukuze sesizokwazi ukuthi iluphi usuku olulungile ukuthi thina sihlasele ngalo lapha kaThidi. Ngiyabonga. Hey, you useless boy! Move your hands off my daughter! Uyahlupha Tsidi, angizwa yini? Hayi mani. Yazi baba, iyangikhathaza indaba lo mama baba ukuthi akangiphikwe neze baba. Mfanami, khaya mfanami. Lungile. Vele kuloya muso kaDlamini. Ima-ke bhuti, kusukela ezalwa sombona, sombona. Kanti akufanele yini simbone la ekhaya? Kahle kahle wena sisi wami nina, nivele nikhunyiswe ukungazi nje. Yabona la kulomuzi wami kukhale sami isicathulo, uyangizwa? Kanti uzomyeka wedada, uzomyeka. Loya muntu loyana selokhu aba nami sukele angona. Ngokwakho umbone ngesona uSikhotheni. Mina ngokwami njengonyoko ngikuzala uSikhotheni loyana. Kade ngikukhuza kanje. Kukhulunywa kanje nengane. Ngelinye ilanga lamazwi wami uyowagwinya. Awubone ngathi sesijaha umdala engathi izulu limile. Kufanele aqala alungise indaba yengane. Oh, wena ma ufuna ukuthi eyami ingane ikhule ngaphandle kukababa wayo ngoba nakho wena ungamfuni. Ngizokucela-ke ungiphumele la. Sikhulekile ekhaya. ODlamini. Osibarikhulu. Andile. Yazi. Ngoba isodadewethu. Yona nto enomqondo. Ozongizwela lento ngoba mina ngokwami angizwa. Are you people serious? 30,000. Ningalinge mina ningibhedele. Awunalo ngisho ebhande Nxumalo. Kodlela baba sami. Dadana phela. Angithi uthi uthasambe. Hayi ngeke Dlamini. Do they think I will allow my daughter to be taken by that useless boy? Bafo, lalela wenze kahle wathula. Yabo njengoba mina ningibizele kona ukuzonimela into kanje. Ngeke sidlale abantu sazodlala ukufa. Kunjani? Ngeke. Songithulela-ke nawe ngoba nungaze manje. Oqala ubungekho kwenzeka zonke lezi zinto lezi. Hamba. Ubusungishiyela umzukulu wami. Umzukulu! Unomzukulu nala ekhaya? Uzoya wedwa kuloya muzwa kaNxumalo. Angiyi lapho mina. Angivumi, ngishaya phansi ngonyawo sibalikhulu ngithi cha. Kholwa khehla incwadi ayisekho le magcekeni ilapha kwaDlamini. Osothondo. Sibali yabona hey bo hey sibali. Hey. Yani phela. Ngikanibhodlela phela. Thakathani.